Mfowethu, ukuphawula kwabantu kuyokushiya umangele. Nayi insizwa la kuthiwa uZamani. Le nsizwa iphawule ngenye indlela ehlukile-ke kunalokuphawula hlezi kuthola-ke ey'nkundleni zokuxhumana-ke. Ikhuluma-ke ngey'nkinga-ke zikaMthandeni u-SK-ke laphana-ke abantu abaningi-ke bamangazile-ke le nkulumo, kodwa-ke ngifisa siyishere bafowethu siyizweni-ke mese niyaphawula ukuthi kuthini ukuphawula kwenu-ke ngalolu daba-ke, mese-ke siphinda-ke sidibane kwezinye. Bafowethu, nalo daba awulithokozele. No, mina sengiyayi-understand-a le nto. Hhayi iy'nto zesizulu bafana bakihlezi. Iy'nto zesizulu. And lo mculi lo owenze le nto kuMthandeni uyazi. Umhambele enyangeni. Jabule manje. Jabule uyahleka. Unembeza wakhe nje kodwa uyamazi. Umculi uyazi umculi ohamba inyanga. Siyamazi. Yabo. Mthandeni usenkingeni manje into zakhalo siyamazi lo mculi. Kanti ziphi inyanga uMthandeni azikho inyanga ajwayele siqaqelento ondlondlo yamanzi onyanga yeshumi mathotani kuphi waphela uyabona into ezizulu le amabomu lawo amabomu akukwazi and le album ingagcina ingaphuma amabomu lawo anginojiva naye ngapho uyakhala into zesizulu. Khona umculo othakathayo la kumaskandi. Khona umculo nje ogovuza imithi la kumaskandi. Hayi khona engimsolayo. Khona engimsolayo kubizwa nje ngase ngimshilo. Khona engimsolayo.